Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okwi-South Africa, kwaZulu. UMkhanyakude district, seMtuba kusemakhambane la. Indawo sikuyona. Sihamba ngomuka isika indaba yempi simo esibi. Ubaba uzosithatha asibeke udaba lwengane. Baba, tshela abantu base-Afrika ubani lo? ULucas Mkhasibe lo. Yes. Engivelelwe isimo-ke esibi, umzukulu wami ubehamba ngey'moto zomkhulu. Sengitholile ngolwesibili-ke nami, uma ngithola ngolwesibili ukuthi hhayi ushayiswe imoto. Uma ngihamba ngiyobuka ibihlehla le moto ivuliwe. Yawo ingane bathi-ke iphushekile noma iphushwe le ngane ibizokwehla, ngazi nami ba ngiyaxoxela. Kwakufa kwayo ingane yagxobeka. Uma ngiyibuka le moto ayikho esimeni esikahle. Umuntu obeyiphethe futhi ngiyabona nami ukuthi hhayi akukuhle la. Impela. Ngisangeneke ukuthi ngizokhuluma ngithini kwenzakeleni. Ngibamba ngeke ngoba sengumuntu kahulumeni vele. Yes. Kuphelile-ke kumina hhayi. Yilokho mina enginakho. Umzukulu unangakhi? Umzukulu cishe bena-4 bezeya kohlanu ngazi kuyiphi inyanga. UMay bezokwenza 5 years. Sengihlala ngibuka nje ngihlala ngima la uma beqhamuka noma lapha esihlahleni beqhamukele kumina. Sekunaleso sizungu sakhe impela. Uchazele umuntu kuthiwa ingane imoto ibihlehla makushiwo. Yahlehlela phezu kwengane. Yahlehlela phezu kwengane. Baqale bathi lapha ejika khona kungenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi ibambe ihlahla. Uma sihamba siyofika khona nawo umnikazi wemoto akukho akazange kwenzeke lapho. Sihamba ibanga impela mhlawumbe half a kilo noma ikilo. Siyalibona igazi emgwaqweni. Hawu ngempela cha nakho. Nawu sakubona sonke kade siwu-3 nonkosikazi. Umnikazi sabona ukuthi cha nayi ingozi la yenzeke khona. Hawu sabuya-ke kwakuphela isemakhazeni nje ingane. Yebo-ke nami njengoba ngumuntu wahulumeni ngiyabuka nami ukuthi ngize phela namatoho awatholakali nasey'nganeni. Ngiyabuka ukuthi ngizothatha ningihlanganise nani. Asibuyele kancane. Kanti ibingasekho anificanga ingane endaweni yesigameko? Ibisithathiwe. Mina nje ngithola la ekhaya ungena nayo ukuthi bafonelane bathini no-driver ingane yahamba nezinye iy'ngane ingane ibekwe ihamba ilimele injalo ingasekho. Ngiphatheka kabi ngey'ngane ey'ncane ukuthi yini lezi iyibukile. Kusho ukuthi udrayiva lo waze wawufika kumnikazi wayo imoto nale ngane. Wayi la bephuma belandelana-ke udrayiva lo nomnikazi wemoto bazongena ekhaya bafike ekhaya bavula igate bangena ngaphakathi nengane ilimele. Isishonile. Sishonile nje vele. Kusho ukuthi ishone khona endaweni yesigameko uma ngibuka mina. Okay. Asenze nje khona ngizwe ubaba ngiyazi ukuthi uphazamisekile kakhulu. Inkulumo ke ithi ingane ilimele lapho kuthiwa irivesele kuyona imoto ya ishayisa ngamasondo futhi awu-2 shuthi ishayiswe isondo langemuva yaphinde yashayiswa isondo langaphambili futhi ibirivesa nje wonke ureverse yabo yashayeke ngaleyo ndlela. That's one part. Number 2, le moto le ibiyodeliver izingane athi malume ithi inkulumo ithathwe lapho ingane yafakwa nezingane khona la isilimele isishonile ngabe isishonile noma ingakashoni kodwa ifike la ekhaya isishonile kwadilivwa ke zonke izingane ngabe kudilivwe ingane kwase kuyiwa ekhaya kwamnikazi wemoto nengane njalo isithule njalo ingane sebe decide ke ukusho ukuthi umnikazi wemoto ke sebeyasuka ke manje beza la ekhaya ngemoto igcwele igazi njalo bangena nayo isidumbu sengane la ekhaya. Inkulumo imi kanjalo ngenzeka ukuthi uyizwe kahle ngoba ubaba uyichazile manje isimo sikabi sichaza into eyenzeke ngolwesibili angithi ikabi isekabi impela nje emzimbeni awukwazi ukuthi ukwazi ukuyichaza kahle. Uma beza nayo bebeyibonile ukuthi isishonile noma bebengayiboni ma ucabanga nje? Ngicabanga ukuthi bebe sebeyibonile njengoba umnikazi wemoto uqhamuke sebelandelana lo mfana mina ngibafice sebela ngisuka ekhaya elikhulu. Yes. Ngathola ingane bayivele ngithole mina isilalisiwe la unkosikazi vele wayibekana ngoba vele bese bengenile ngivele. Imbozwe ngani mhlawumbe? Engathi ifike ifike ingamboziwe. Yembuzwa unkosikazi lana. Bayiqukule emotweni bazoyibekana. Ngisondeza ingubo. Usuthi usondeza. Oh, susuyithatha. Ngisondeza ingubo ngayisa kuye. Ngoba sebayimboza-ke ngase ngithi mina ngicela ngiqulise ngoba Okay. Yeah. Okay. Oh, ifike ingamboziwe ingane. Ingane ifike igonqoza nje ilele ithe ngoba ngafika wafika wangitshena wathi ingane oh ngathi uma ngingena esangweni uma ingena esangweni kwehliswa le ngane yala ekhaya enye ehamba nalena base uma beyehlisa ngase ngibuza ngoba ngase ngiphatheka kuthiwa khona elimele. Ngangingazi ukuthi limele kanjani. Ngase ngimemeza le ngane ephilayo. Ngathi mntanami uphi u-Osho besimbiza ngo-Osho. Usakekho ufile. Wathi akekho ufile usemotweni. Ngaqala ngakhala ngamemeza ngathi baba kuyiqiniso na? Wathi yebo mama ungabe usakhuluma asihlaleni phansi. Ubaba wayengekho umnikazi womuzi waye ekhaya elikhulu. Uma ubaba esekhaya elikhulu ngayithatha ingane ngahamba ngaya kubaba ngathi baba kulungile yini ingane isahleli emotweni njengoba isize yafika la ekhaya. Noma futhi kungekho phela endaweni yesigameko bathi hhayi bengeke sayibeka ngoba yabuza kungani isusa ingane esigamekweni. Wathi abantwana sebedunyelwa yikhanda ngakwemukela ngoba ngiyazi ukuthi nami belingangidumela. Ngase ngibuza ukuthi manje igxathu elilandelayo yini, ingane izogcinela emotweni noma ngiyayithatha noma ngizophindela esigamekweni. Wathi kukubona kwethu ngeza engibonayo ngathi ngicela ungibambise yona. Ngamemeza uma wengane ngathi ngicela iblankethi, angilethele ublankethi. Ngimbathisa ingane ngoba ingane yayingamboziwe nje ingane zihleli kuyo ziyayibona. Lapho-ke isimo sengane sasingekho esimeni sokuthi ingabona yinoma ubani ngoba ingane beyincane. Ngase ngiyayimboza ngayithatha ngangena nayo ngathi ngicela bangibambise ngayiqukula ngedwa-ke isiza lana ngayifika ngayibeka la ngasemnyango. Uma ngibeka-ke kwaze kwafika kamaphoyisa. Umphakathi wawusugcwele khona kuleli ceke sesakhala kakhulu. Afika amaphoyisa abhalisa. Emva kwalokho kwathiwa silindele imoto ezofika ezothatha ingane bona bathatha ingane. Nangempela-ke yafika imoto-ke noma amagama phela nesiNgisi sibuye silahleke. Bangazi kuthiwa bakwabani bafika bamshutha la endlini base bayahamba base besho ukuthi sebemshuthile. Base njengamanje sebezomthatha bahambe naye bamsa eMpangeni lapho thina esizofuna khona siyomlanda sengathi bazomlatha eMpangeni abone udokotela bese mhlawumbe basidilivele bambuyise eMtuba. Noma kuwukuphambana ngoba sasingasezwa kahle ngoba noma kuthiwa simlande straight namanje angikakazi noma kuthiwa simlande eMpangeni bese simbeka kumakhaza ethu noma simbuyise ekhaya kithi uma sifuna ukumlisa la ekhaya. Njengamanje-ke into esiphethe kabi ukuthi umntwana njengamanje simile ngoba sazi ukuthi kufanele sihlele luphi usuku. Siyabheka ukuthi umntwana mncane, asikwazi ukumbeka isonto lonke lize liyofika kwelizayo. Manje nezinto zakhe namaphepha akhe akwazi ukuphuma. Yilokho okungixakile ukuthi kungcono mhlawumbe uma ngabe singathola usizo-ke bakwazi ukuthi kusheshiseke umntwana simfihle ngoba usemncane kufanele ahlale noma wakhe usemncane. Kufanele awucinga namatoho ngoba namatoho awekho. Bese sikwazi ukuthi-ke abefihliwe umntwana. Ngebhadi lo mntwana bebiziwe kwenye i-interview kuthiwa kwayoyenza imphunyukile. Awu Nkosi yami. Mhlambe uma wengane bezophumelela awuthole lo msebenzi kodwa uyosekuvela lowo ngako umsebenzi. Okay. Ngiyabonga. Lesimo singenhla. Masingenhla into esizoyenza thina sizogijima njengey'ngane zala ekhaya. Kodwa mhlawumbe okunye okufuna sikwenze asiyishiye inamba yocingo, asiyithole inamba yocingo uma kukhona abafuna ukufona. Sishiye nama-bank, nisinike nama-banking details. Abanye abantu uzothi, "Nkosi yami, ngiyafuna ukuphosa," kodwa lokho akusho ukuthi kuzobe kuvimba thina, sizobe sigijima okunye, kodwa senzela ukuthi nje makunomuntu othi, "Awu, ngingafaka u-200, ngingafaka u-100, ngingafaka u-10 rand," ya, sinike baba i Cela umama kuyena Oh. khipha zonke izinto. Yes. Imali ingene kuyena. Okay, yes, sayikhumbula inamba yakho, ucingo? Yeah. Ibhenki ubani, uCapitec? Yeah. Ukhona lapho, okay, uzoyisho ngekhanda. Inamba Yocingo, okay. 066 160 42 06. Wayiphinde futhi. 066 160 42 06. Ngiyalifuna nekhadi, likuphi ikhadi lakho? Ngifuna iy'namba ze Okay. Oh yeah. Ngizolithatha. Thathe ma. I bank account, Capitec Bank, izobe ibhalwe Mrs DJ Mkhasibe, 121 815 1852, 121 815 1852. Asibheke ke futhi, sibheke i-scam ke khona laba bantu ozothi, hayi, bangithi babe benza ubugebengu. Ma kukhona nje umuntu othi uyakufonela ethi, "Sengifake imali engaka ngephutha, ngicela ungibuyisele engaka," hayi, ungayibambi lonto. Kuzobe sekuyi-scam leso. Umuntu ofaka la, ma ukuthi ufake ngaphezulu, wafaka imali abengayiqondile, hayi, inkosi yami, akube ibhadi lakhe, ngoba sikubonile olundi kwenzeka lokho, baba scam. Yes, Africa my continent, Africa my home, ayibambe khona, ibambe iqinise la ekhaya. Ababa abantu abazohlala nje, akugijime thina. Thina kufuna besitshela ukuthi i-date bafuna ukufihla nini, thina sigijime senze yonke into. Omakhelwane, zihlobo, noma ubani, ufake noma yini ongasuyifake. Abantu bayafika, amabhiskiti, amakoni, noma yini, amahewu, noma yini, kwenzela ukuthi ke abantu mase befika bezohlanganisa amehlo, kungabi umthwalo ohleli emahlombe omndeni. I thank you.